Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha layikhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe-e, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi uma sibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usifolowe, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokhu osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Namuhlanje sizokhuluma-ke ngokuphupha ugunde noma ugundwa ikhanda. Osibhalelile uthi, mina-ke ngingumuntu olukayo kodwa esikhathini esiningi ngiyaye ngiziphuphe, tholukuthi ngigundile okanye khona umuntu ongigundayo ekhanda. Ngabe lokho kusho ukuthini? Ngithemba ukuthi usilandelile ngaphambi kokuthi-ke uyilalele impendulo. Leli phupho-ke alikho lihle, kumele ulisukumele. Ungangi-inbox-a nje ecela inamba yakhe ugogo ozokwazi ukuthi ekusize ngaleli phupho. Kusuke lapho-ke kuthathwa amandla akho. Kahle kahle ngokwephupho amandla asekhanda njengoba beyikhipha ziphuma noma zingekho, lokho kusuke ukwehla, ukwehla amandla akho. Usuke wehlelwa amandla. Okusho ukuthi kungenzeka ukuthi khona abantu abakusebenzisayo okanye abakusebenzisela imithi, abenza okungalungile okanye kunezitha ey'zama ngayo yonke indlela ukukunqanda zilwa nawe. Kwesinye isikhathi uthole ukuthi hlampe usuba nanamaphupho ey'nyoka, amaphupho angalungile akhombisayo ukuthi wena uphila nabantu abangathembekile kuwena, kodwa wena uy'tshela ukuthi bathembekile kuwena, obatshena yonke into. Ungasi-inbox-a sokunika inamba kagogo ozokwazi ukuthi ekusize. Neyamaphupho inamba nayo ikhona, ungasi-inbox-a. Sicela ukuthi u-subscribe-e ukuze uzokwazi ukuthi-ke noma ngabe inini uma sifaka ividiyo lapha, leyo mbuzo ozowubuza kwi-comment, impendulo isheshe ifinyelele kuwe. Usifolowe ku-TikTok, usi-inbox-e ucele inombolo ka-WhatsApp ukuze uzothola iy'mpendulo zemibuzo osuke unayo njalo ekuseni. Nisale kahle.